Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake ngimbelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel hamba phambili i-Radio Inketho. Lami igama ngumfazi ngintuthu wakho Malubathi Lasibona Magumede. Mathi mhlawumbe usemusha kuleli khasi sizophinde ngicela nizishuthi ya-subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, umndeni wakwaDlamini usikhiphe istatement-ke laphana-ke umndeni wakwaDlamini, ukhaya eDlamini la khona wadlula khona iy'ngane ey'mbili laphana okwalimala khona iy'ngane ey'mbili empeleni laphana ezingamawele, asekuthe yodwa yaphetha ngokushona-ke laphana bese kuthi enye gcine kuthiwa yalulama-ke nayo esibhedlela-ke ingane zakwethu eflethini laseThekwini eHomi-ke lapha enkabeni edolobha eThekwini-ke laphana. Kuzokhumbula ukuthi kwaba nemashi yaba khona ngoLwesibili isonto eledlule la khona abantu bekade bebhiyoza bethi-ke bafuna ubulungisa, bafuna i-footage-ke lapha nokubona ukuthi izingane zilimale kanjani. Nokho-ke iHomi yale yaphetha nokukhipha le video ekhombisa kabanzi ukuthi izingane zilimale kanjani, zasezalela uDlamini ukuba sondele khona azozibonela-ke i-footage-ke laphana-ke. Kodwa-ke uDlamini uyasathi-ke usabela impilo yakhe, ngeke wazi ukuthi asondele kodwa kuzoyenza icebo-ke laphana. Izolo bese kuphuma esinye istatement esithi umndeni wakwaDlamini udlulisa ukubonga okukhulu kubo bonke abantu baseNingizimu Afrika ngokubaseka ngesikhathi esinzima kangaka. Bafisa ukwazisa umphakathi ukuthi-ke lolu daba seluthungathela indlela izandla zomthetho-ke laphana ezisemthethweni. Nakho-ke kumndeni ukunazisa izingxoxoma-ke umhlangano nabezindaba bacela inhlonipho ukunikeza ithuba lokuzila kanye nokulungisa ezinye izinto eziqondene nomndeni. Bayathobeka kakhulu ngobuntu nozwelo abalitholayo kubona bonke abantu abasemphakathini waseNingizimu Afrika. Kuzokhumbuleka ukuthi-ke uDlamini kusekubeni umbiko ukuthi-ke sephumelela kade ehlala khona eHomi ngenxa yokusabela ukuphepha kwempilo yakhe. La sahlala khona uhlala ngendaweni acashe kuyona narenta khona indawo imali engango-R400 ke lapha nosuku nosuku-ke. Kodwa-ke abantu abaningi bayabaphumela obala bafuna ukumsiza ukuthi-ke bamtholele indawo la azofihla khona ikhanda ukuze kulunge udaba lakhe-ke ngane zakwethu. Angazi mhlawumbe kuthini okwakho ukubhawula ngalolu daba, ngizwanda kakhulu kodwa bekulolu daba engidlulisa namhlanje kwezisenkezweni. Kodwa ngifuna ukuzwa olwakho uvo ngalolu daba ukuthi mhlawumbe lithini olwakho uvo ngalolu daba. Mina ngilasibona iy'ngane zakwethu engiphuma njena, kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Kwakho ukusubscribe, nisiphathe kahle nebe nosuku olumnandi. Ngithanda kakhulu.